Qhubeka. Ngithi la sithanda sami sengizamile ukulungisa impilo kakhulu ngiyazi kade naningizama ngihluleka kodwa manje hayi sithanda sami sengiqondile ngiyacela ubuye ekhaya kwela ngenhliziyo yami yonke sikananda dlaba shukulazi Angeke ngize ngikwazi ukwenza leyo nto leyo. Indlela owangizwisa ngayo ubuhlungu nje ngoba usufuna ngibele kuwena angeke ngize ngikwazi kwangempela. Ngicela ukuchaza la sithanda sami inkinga bekusathane lento engiphethe sithanda sami bengingamini mina uqobo umuntu uma kuyena owenza leyo nto engasebenzisi lutho kusuke ukuthi lo muntu uyakuhlukumeza ngempela nawe ubona ukuthi yilento engithumela ukuthi ngenze izinto ezirongi ekhaya lethu leli ngathi ngizama ukuthi kube ikhaya lethu elethu vele lela khaya ngiyakudinga ngingasho ukuthi athi ngizama ukuthi elethu ngicela ubuyele kulona. Emva kwazo zonke lezi zinto bengikwenzela zona kodwa wena ubungaboni usuzobuya emva yonke lo mnyaka lo. Sithanda sami ngitheme ngiqhathanisa zikhona iy'ntombi la ngaphandle. Pho indaba okhetha mina. Indlela ongiphilise ngayo. Angithi ngakuphilisa wena wadela wakwenza konke wakhetha ukuthi ungishontshele kona konke lokho enginakho. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi i-Love Back. So-ke ngihleli nobhuti wami la eceleni kwami ngesimanga sokuthi ungivakashelile ngoba nakhe safisa ukubuyelana no-person akade ethandana naye ngesimanga sokuthi usamthanda. So-ke uzokasichazela kabanzi la behlangana khona nanokuthi yiziphi izinto ezimnandi abazenze bobawuthu ndawonye kuze kufinyelele ekuthenini bayahlukana nje bahlukaniswa yini njengoba esela namhlanje ephinda futhi efuna ukucela uthando futhi. So-ke asesimuza ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Ngikona sesinjani? Ngiyaphila nami. Ubhuti waba Sibongo? Ukhuzwayo Sithabiso. Oh, okay. Ubuya kuphi ukuhlala? NgikaSanti. Santi. Yebo Linkere. Oh, okay. So-ke ngicela ungichazele nje ukuthi nahlangana kuphi no-person ofisa ukubuyelana naye. Usisi lo ngamthola emcimbini. Kwawumcimbi khona lapha ngakithi egqoke nje imvunulo kwayintombi engiyithandayo. Okay. Ngakhuluma nayo sazwana kodwa sangathandana ngalolu suku ngalibele nje ngibhizi ngefoni ukuthi sikhonektane sagcina sitholana. Ngokuthi bengidohoza ngakhona lathi ngidohoza ngakhona naye ubefunda ngakhona. Oh, okay. Sengithola lokho ngoba sikhuluma ngefoni. Ngakwazi ukuthi ngixhumane naye sigcine sesabantu abathandanayo. Oh, so lokho hamba yombheke esikolweni? Yes. Oh, all right. Yeah. So-ke mhlambe ekuthandaneni kwenu iziphi nje izinto ezinhle enizenzile nobawuthu enenzelene zona nini nobawuthu? Usisi nje ngasho ukuthi okwenzakalile ngithe ngisanda ukuthandana naye nganebhadi ngaphelele umsebenzi. Kanti yena bese umuntu oqedayo esikoleni la funda khona. Okay. Ngihlala nomzali wami bese zama ngoba naye bebemfakela imali kubo. Support yena zame ngalo mpuphu nalezo zinto nje sibe right ekhaya ngoba ngihlalela nomama. Oh, okay. Yebo nje usebenzile kakhulu nje into eningi ungisizile mfethu. Kakhulu nokugqoka nje bengigqokiswa uyena. Yeah. Mhlambe ke wena lelo senti elincanyana ubulithola because ngiyakuzwa uyachaza vele ukuthi bongasebenzi kodwa ngineshow ukuthi bengenzeki ungalitholi senti elincane. Bewumenzela ini wena? Mina bekuncane ngikwenza kuyena ngoba benginenkinga yama drugs. Oh, okay. Bengimzama nje ngalokho kodwa yena bekumjabulisa ngoba ubenalo uthando wangibuka wangithanda. Mhlambe ngabe niyaqala ukuthandana vele uma drugs o into oyifunde ngoba nakho senikubudlelwane vele. Nje ngisebenza mina ngikubona ama drugs ukuthi awubonakali musasebenza ukuthi uyila ubonakala khona kahle ungasasebenzi ukuthi hayi lo muntu khona into ayisebenzisayo. And ubazi yena? No umuntu engimfihlelile kodwa kuhamba isikhathi ngoba sithandane 4 years. Wagcina ethola nabangani bemtshela. Okay. Nasendaweni ngakithi uyazi endaweni khona abantu
abantu ke bakuthande bonke bembuza wafunani lapha kuloya muntu yabo. Yebo mama. Ngabe mhlawumbe besenini nabo abantwana? Hayi abantwana besingakabe nawo kodwa wangichazela ukuthi ngasikho yini lezi zinto zabantu besifazane ama-miscarriage into enjalo nje wazi ukwenzakalile kanjalo kuyena. Yabo sho ukuthi lapho ufana ukuthi ngoba simbonanga into nje isho ukuthi kwakusayihlulu ne. Yeah. Mayelana nezinto zesiZulu ke wamgeza nageza naba u2 emva ukuthi akuchazele ngokuthi walahlekelwa umntwana noma kwayinto nje edlulayo and nayithathe okwento engekho vele. No kulokho sasiplanile ngoba nami ngihlala nomuntu omdala ekhaya sasiplanile sokwenza nakho ke sengihlambezana nalenkinga ukuphelelwa itoho. Okay. Yebo. Mhlambe ngabe ukuphelelwa kwakho umsebenzi wakuthatha kanjani yena lokho? Because ngiyazi mina kanjani umuntu nomuntu mayithandana naye uhleze emhlonipha ngaso sonke isikhathi. So kwenzakalani ngabe mhlambe waqhubeka wakuhlonipha noma wawusubona nje lokho okuncanyane ubonisayo ukuthi akekho happy ngokuthi awusasebenza? Yena tasekhaya ngekhohlise ube umuntu yena ngoba sithandane ngisebenza nganoma sengiphelelwe itoho kulama senta ade wathola ubaba bathola amasento NSFAS. Okay. Uyangizame yabo nje ngoba wakwazi nokuthi angabusahlala emafletini lapha yabo abuya azohlala nami ekhaya nje sakwazi ukuthi sibe ndawonye kulokho nakho sibambisane khona lapha. So ke njengoba nize nifike ekuthenini niyahlukana ngabe yini kahle le iniqhathile? Kwenzekeni yini lesi samba esenza ukuthi okay yazini ngoba nakusekwenzeke lokho omunye avela athatha indlela yakhe nami ngizothatha yami. Ya la shuthi ngathi ngichazele ehlukaneni kwethu yena uba umuntu esekhaya ngithi bebebambisene noma. Okay. Mina ngesimo sokuthi ama drugs asengene kakhulu and angisasebenzi ngagcina ngihamba ke ekhaya sengizohlala la eThekwini ngaphansi kwama-bridge. Okay. Wagcina naye umntana umuntu esebona ukuthi yini engiyihlalele la and angikhokheliwe angenzelwe lutho wafuna ukuyizamela impilo and ngihamba nje sengimqedile ngimtshontshela izinto zakhe. Uyazi abantu besifazane bayithanda izinto ezinhle. Athenga amateku amafoni ngimtshontshele no angithengele kona mina ngikudayise inyama emafrijini afike ne-braai pack ngithulule ngihambe bese nginama customer kunendawo emjondolo nje lapha ngakithi ade ngihamba ngiyodayisa khona leyo nyama le ethengwe uyena ngoba noma bebebambisane naye ubuthola amasente empesheni. Kodwa nje uyena umuntu engazusathe powerful kakhulu. Wavela waduba wahamba. Ya ngoba ngithe mengibuya ekhaya ngoba phela ngizamile ukulungisa impilo mengibuya ekhaya ngayo mzamo ukuyombheka la ehlala khona ngoba bengasekho ekhaya. Ngamthola okay ngamfice khona lapho ngazama ukukhuluma naye ukuthi hawu mama waseyasho ukuthi ngoba ungishiya kini ukuthi angibe usofa kini noma ngibe iwash la kini ngoba wena ungasekho. Njengoba uthi uzamela ukuyilungisa impilo uyile e-rehab noma wenze njani ukuba ngcono? Ukulwa nempilo yami sisisho ukuthi ngibe umuntu ngihlala khona eThekwini ngaphansi kwama-bridge ngezwe ngendawo kwathiwa bathi HIV care HIV TB care la eMbilo. Okay. Bayasiza ke khona banenye methadone abayisebenzisayo eBlue estrong ngoba bese ngumuntu ojovayo. Ngoba le etholakalayo nje la around South Africa ayikwazi ukukusiza uma ujova yabo. Ngathola usizo lapha eMbilo yangilapha nje ngaqala before ngibuyele ekhaya ngoba naye uma ngiyamhlanganisa naye wakwami bese ngibahluphe bobabili ngoba noma emasentini akhe empesheni ngiwafune ngenkani yabo nje kunalolo laka lolo ngoba isidakamizwa sathi ngisebenzisa besingozi kakhulu. Okay. Manje musesidinga sifuna ukuthi manje yes. Manje mawuthi ubojova ngiyengibona ngazuthi imjovo iyasherwa. Yes.
nenza njani ngezifo phela ziningi izifo ekhona manje mekuthi nizoshare nemjovo nenza njani? Bona labantu laba bangisizile bathi bebesinika ukuthi sicoshe lemdala imjovo bese sicoshile lemdala sise kubona basinike emisha. Okay. Shuthi lo muntu okhuthele ukuyicosha imjovo uyayihambisa abuye esesidayisela ngabo 2 rand 1 rand nje ngikhuluma manje ngoba sekuDisemba nje I think izoba u10 rand manje ngoba kuyavalwa esenta ngithi nabo basuke sebeyinyusa ke price nakhona bekukhona ukuthi siushare umjovo ngoba usungasakhathaleli impilo yakho lapho kufanele ukuthi usuyinikelile nje usufuna ukubhema. yes Yo, so ke manje unesho engakanani ukuthi angeke usakwazi ukubuyela emuva? Ukuthi angeke usaphinde uhluphe ngama drugs futhi. Kulokho ngizamile ukuyeka ama drugs kaningi bengithengela imithi ngingakafiki emjoveni Yes, because ngiya understand bafike basizakale babe right kodwa uthola ukuthi bayabuyela khona futhi khona sebesizakela. So wena sizoba nesho engakanani ukuthi njengoba ufuna ukuphinde uyihlanganise nempilo kasisi futhi angeke usaphinde umhluphe ngama drugs? Yeah, ngoba nje kuchaza sisi ukuthi emjoveni ngifike late bengibhema ngefoil. Okay, lokho kucebezelayo. Yes, ngibhema ngefoil ngisaselokishini. Ngafika eThekwini ngafunda umjovo. Ngasikhathi ngisabhema ngefoil bebengithatha yena usisi lo noma bangizamela khona indawo bake bangisa kuyona kaMaphumulo. Okay. Bangizamela ukuthi ngizama ukuyeka. Ngahluleka khona kodwa usizo lalukhona ngahluleka bangithengela ama methadone lawa dayisa ko Dr. Sulman kuphi ngahluleka nakhona kodwa ngithe sengihleli yabo ukuhlela uwedwa uyibuza ukuthi ngempela empilweni ngifunani. Yes ngibuka neage sengikuyona uthi hayibo nakho ngizofela emgaqweni. Ufikile ku40? Yabo ngifikile ku40. Wadlula? Ngakadluli manje sathi 40 ushanje isikhongosini ukuthi ngifike. All right, so ke ngiyazi kona ukuthi akwenzekanga ukuthi ube nomntwana ophilayo kusisi lofuna ukubuyela naye. Kodwa ke mhlawumbe ungakathandani naye ngaphambilini ukhona yini omunye usisi wakwakuzalela umntwana? Nje ngathi uyena kuphela umuntu kwangawusi umntwana ngoba umntwana nje akunaye. Okay. Yilo owabakuyena. Okay, so manje ufuna umndeni, ufuna ukuba nabantwana, ufuna ukuba nomuntu oqondile njengoba ufuna ukubuyelana naye. Yes, nomama ekhaya aphinde abe nomngane ozomhlalisa abe right ngoba usekhulile. Okay, mhlawumbe ngaba nahlukana nini? Uyenzeka nini lento le? Lento singithi yenzeke last year. Last year? Yeah, mhlawumbe ngabo March. Yeah, ukuthi ngisakhumbula kahle. Sesiside kakhulu kodwa isikhathi. Side so isikhathi. So mawucabanga akuve esenomunye umuntu mhlambe athandana naye? Ngiyacabanga lokho ngoba phela umuntu empilweni uyaqhubeka nempilo ngenzeka ukuthi mhlambe khona mthola ngoba phela intokazi enhle nayo yabo ngeke ukuthi akatholi so. Mase ukuthi useyajola yena manje and uyimisele nomuntu ajola naye uzoqhubeka ungagive up uphinde ufuna ukubuyelana naye noma uzomnyeka nje? Ngeke ngikwazi ukugive up sisi ngoba ngize la nje ngenzela khona ukuthi abone naye ukuthi ngiyamthanda ngisamthanda futhi. Yes. Kodwa ngiyakubona ukuyimisela kwakho ngibona indlela yokclean ngayo akubonisi nje ukuthi ubuya esimeni sempilo enjani ngaphambilini. Shuthi phela lokho sisi angithi ngesikhathi khona umbuzo la ngibuza khona ukuthi nginesho engakanani ukuthi sengiphumile. Yes. Ngagcina ngichazela ukuthi bekade ngizanya. Shuthi nje like kulonyaka intexista kamizwa ngiyisebenzisi ngiyaqala futhi nami ukuyifila ngiyithole nginje kulesi simo engikusona manje. And right ngalo. Ngiright kakhulu. Ngiright kakhulu. So njengoba ke usinikezile inamba yakhe simtholile ukhona. So angazi noma wena ukulungeleni ukuthi ngimbize khona uzokhona ukukhulumisana naye ubuso nobuso. Yebo sisawu isifiso nje esikhulu ngoba mengifika lapha kubo ayilo abuyele endlini. Ngelinye ilanga nje wavela wathi
uzokhipha izinja banezinja lapha kubathi uzokhipha izinja zingile yabo yikho sengisama ngale ndlela ngoba ngibhalele nina la ekhaya yebo hayi no kulungile ithi ngimlande ke okay mama cela sibize line Alright sibabukela lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Nangokusisi njengamanje sesijoinile. Asazi ngosowina noma cha kodwa ke lokho sizokuthola kungesikhathi singakanani. Sowona kunjani? Yaphela njani siswami? Ngiyaphila nami. Umabalo ohleli naye? Shezi. Udlaba. Yebo. Usigananda. Ungangiphani njengoba ngikwazi. Mina ngwakamtolo ngangowa kwamtolo sibonga baba kwamtolo. Umtolo. No yekela. Uyibhuti yamazi? Ngiyamazi ubhuti. Uyajabula umbona? Izinto noma ngajabule nje kodwa nje esidonge ezisaphila. Yeah. Mhlambe yini yenza ukuthi ungakujabulela ukuthi umbone? Ubhuti ngiyamazi ungizwise kakhulu ubuhlungu empilweni yami so nje mengimbona kuvuka la amanye ama-picture although sengakhohlwa ngawo. Yeah. Ngiyaxolisa ukuthi ngibuyisele emuva but ngicela ungithi fahla izinto ezibuhlungu owazizwa ngenxa yakhe. Ubhuti lo sasithandana naye. Okay. It's been 4 years sahlukana last year ngoMarch. Oh okay. Into angiphatha kabi ngaye wayeumuntu oright nkosami. Wahamba wangenelela idakamizweni. Oh okay. Sithandana yonke into i-right nakubo ngibuye ngibabambise naye ngimthengele impahla zokugqoka ngimenzela yonke into nje ongayenza nawe mangabe usethandweni. Mhlambe ngokwazi kwakho yini eyenza ukuthi imthume kuidakamizwa wathunywa yini? Angeke ngize ngazi ngasho ukuthi mhlambe depression yokuthi waphelele umsebenzi. Oh okay. Noma influence yabangani. Yeah, lokho nje ngasho ukuthi kumthumele ukuthi azabe lo yamuntu lo wayengasiyena. Oh okay. So ke njengoba ula namhlanje ubhalile kwishow ngisimanga sokuthi usafisa ukuphinda abe nawe futhi kwezothando. So ngiyacela nje umlalele mhlambe mase kuphuma kuyena ungevutshelwa yimina mhlambe asazi mhlambe uzongizwa kangcono kodwa ngicela ukuthuba lakho ndimlalele ukuthi kahle kahle ufuna ukuthini. Ngicela ukukhulumisana naye. Unjani masikananda? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila Dlaba. Dlaba ngoba ngibhalele la ohlele nje ngoba ngisakhumbula mama ekhaya isikhala sakho sikhona uyakhumbuleka sona sami. Khumbula ba mina? Yebo sona sami. Nje ekhaya nomama akekho right uhleze ngibuza ngawo. Nje nami ngiyakhumbula mama noma ngibuka indonga lapha endlini ngathi uzovela ukuvela phakathi kwayo. Qhubeka. Ngithi la sona sami sengizamile ukulungisa impilo. Kakhulu ngiyazi kade nani ngizama. Ngihluleka kodwa manje hayi sona sami sengiqondile ngiyacela ubuye ekhaya. Kwela ngenhliziyo yami yonke sikananda Dlaba shukulazi. Angeke ngize ngikwazi ukwenza leyo nto leyo. Indlela owangizwisa ngayo ubuhlungu nje ngoba usufuna ngibele kwena angeke ngize ngikwazi kwangempela. Ngicela ukuchaza la sona sami inkinga bekusathane lento engiphethe sona sami bengingamini mina uqobo. Umuntu uma kuyena owenza leyo nto engasebenzisi lutho kusuke ukuthi lo muntu uyakuhlukumeza ngempela nawe ubona ukuthi yilento engithumela ukuthi ngenze izinto ezirong ekhaya lethu leli. Athi ngizama ukuthi kube ekhaya lethu elethu vele lela khaya ngiyakudinga ngisho ukuthi athi ngizama ukuthi elethu ngicela ubuyele kulona. Emva zonke lezi zinto bengikwenzela zona kodwa wena ubungaboni usuzobuya emva yonke lo mnyaka lo. Sona sami ngitheme ngiqhathanisa zikhona izintombi la ngaphandle. Pho indaba okhetha mina. Indlela ongiphilise ngayo. Angithi ngakuphilisa wena wadela wakwenza konke wakhetha ukuthi ungitshontshele kona konke lokho enginakho. Watshotshela even uma wakho kanti wena umuntu onjani mfethu?
Manje ucabanga ukuthi mina ngizocabanga ukuthi usushintshile nje ngakho konke? Mama ngichazele kwakumnyama amehlo kwangayona inhloso yami nami bengithunywa usathane benginenkinga nosathane bengamina loyana mekuthi uyakhumbula usuku lokuqala sihlangana usinganga nje ngize ngahamba wangithola ngashintsha kahle kahle ngitshela iqiniso bengivele ngiwasebenzisa ama-drugs ukuthi bengisasebenza uyakhumbula na ukuthi sitholane ngisebenza manje ngokuthi ngiphelele umsebenzi ngaqala-ke manje yabo ngenza izinto ey'wrong nasendlini ngavela ama-true colours ami kuwena kanti ngangifihlele hayi singangihola ngikwazi ukuboleka ney'mali komashonisa. Kodwa wabheda nje wasekuqaleni, yabona nje lento ongitshena yona ngijwayela kabi. Ngeke ngize ngikwazi mina ukubuyelana nawe. Emva kokonke lobuhlungu osungizwise khona nje ngeke ngize ngikwazi ukubuyelana nawe-ke mina. Angithi ikona lokho mama. Yonke lento ezongiletha lana uzongitshena ukuthi ufuna ukubuyelana nami, khohlwa bhuti. Ngeke ngize ngikwazi. Indlela ongiphathe ngayo ayivumi ukuthi nje ngibuyelane nawe. Ngizama kona ukuthi ngizokupholisa Ngakukhipha ngakudelete empilweni yami. Awekho amanxeba ozowapholisa nje ngi-right. Ngiyabonga nje ngawe. Ngifuna ukulungisa zonke lezi nkinga lokona kwami konke noma uyakhumbula ekhaya. Yazini noma ungangakulungisa hayi ukuthi ngixabene nawe. Yebo. Lokho nje ngeke kusalunga vele ngoba mina sekukhona umuntu engimtholile vele nami. Alright. Ngiyakudinga mama uyakhumbula ukuthi waba ne-miscarriage. Zonke lezo zinto fanele siyilungise. Zonke lezi zinto sengadlula kuzona. Ngiyazi wadlula kodwa fanele siyilungise mina nawe. Ngoba ade ngihambile nje ensukwini ngemuntu wesiZulu uyasho ukuthi fanele senzele ingane something size siyithengele ney'nkulu. Kudingeka wena eduze mama. Ngiyakudinga sithando sami. Anginankinga ngalokho. Singakwenza lokho ngoba vele into ebalulekile. Kodwa nje emva lokho angeke sisakwazi ukuphinde sibonane ngoba nami sengithole umuntu wami. Sithando sami angazi. Omusha. And ubungekho sonke lesikhathi wanyamalala isikhathi eside. Ngagcina nami sengibona ukuthi angiqhubeke nempilo ngoba phela impilo iyaqhubeka. Engilokho ngilindane nawe kube nongihlukumeza vele. Mama ngiyakuzwa konke lokho okushoyo. Kodwa inhliziyo yami ayimboni omunye umuntu namehlo angiboni umuntu endleleni wena odingeka kulela khaya. Uyayazi imisebenzi yakhe emihle oyenzile kulela khaya. Ayikho intokazi eyonyathela kulawo amagceke yenze le misebenzi owayenza wena. Well sekulethi-ke manje ngoba mina senginyathela kwamanye amagceke ngisaqhubeka nokwenza imisebenzi yami emihle. Yonke nje lento ongitshena yona ngeke ngize ngikwazi. Angeke ngize ngikwazi ngiyaxolisa. Sorry. Angeke ngikwazi nje. Uyayicelela amasikhathi. Hayi ngeke ngikwazi. Angifuni nje nokuthi ulokhu nje uguqe nje uthi uyacela. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Sibanana ngiyacela Nkosi. Ngiqedile ngawe. Ipage lakho ngilivalile njengamanje. Ngeke ngize ngikwazi. Yabona njengamanje lento oyenzayo i-unnecessary ngoba uzenza isilima lapha phambi kwabantu. Ngeke ngize ngikwazi. Anginjalo Nkosazana. Angiyalo sengiyilungisile impilo mama. Mina ngikwenzele yonke into. Yonke into kodwa egcineni wadela iyona yonke lento engikwenzele yona. Ngeke ngikwazi. Mama sengishintshile sengiya. Awucela ukubuyelana naye ke simanga sokuthi usunomunye umuntu noma ingoba nakho mhlamba awusamthanda. Bengimthanda kakhulu futhi. Manje awusamthanda. Kodwa manje angisamthandi. Usakwatile ngezinto azenza. Yeah, ngisadiniwe. Uyabajolela before? Akaze angijolele ilokubhema kwakhe nje kuphela. But uyachaza ukuthi useshintshile njengamanje. Akukho lula ukuthi ngimkhole ngoba izinto angidlulise kuzona nje angisafuni ukuphinde ngibuyele kuleyo ndawo leyo. Okay. Ngicela ungiphithuka mama ungahamba ukuza nasho emphakathini sengumuntu onjani ngihamba nasho inkonzo noma ngilove esontweni nangolesini ngiyampheleze ngoba semdala enkonzweni nomama ngimshiye izinto kwaziyo ukuthi ngangakwazi ukusenza. Ngiyakujabulela lokho. Kuhle lokho okwenzayo. Qhubeka ukwenza kodwa mina nje nawe angeke sikwazi ukubuyelana ngoba ungizwise kakhulu ubuhlungu. Angifuni uqamba amanga cha. Ngeke ngikwazi ukubuyelana nawe.
Manje sithando sami. Lokho kwengane nje singakulungisa mina nawe kodwa nje ukuthi mina nawe sibuyelane cha ngeke ngize ngikwazi. Nokhulu kaMashu bekubuza nje. Ungikhonzele kuyena, Uthanda kanjani? Uyazi umndeni wasekhaya kaMashu uthandwa kanjani? Uyangixaka ngento ukuthi ungazi ungilahle sithando sami. Angeke ngize ngikwazi nje kodwa. Noma bangangithanda kanjani. Wena wenza kuba kanje. Kumele-ke lento wayenza. Ngeke sikwazi ukubuyelana. Mama ukhumbula usuke sahlangana ngalo na? Ngiyakukhumbula. Usuka kunjani? Alukhumbula uthando leso? Ngawumcimbi kanolwa ngiyakhumbula. Ngiyakhumbula uthando lethu ukuthi belunjani. Uyeke lokhu sengigxile ema-drugsini. Indlela ade sibambisene ngayo mama. Angeke ngikwazi. Ngiyakukhumbula impela. Kodwa ngeke ngikwazi njengoba kutshelile ukuthi sengimuve on. Awudingi nje nanesikhathi sokucabanga-ke at least. Hayi, angisidingi isikhathi sokucabanga. Angisidingi. Impilo yami njengamanje yaqhubeka ihamba kahle. Akukho umuntu ongijontshelayo, akukho umuntu owenza izinto ezingilimazayo. So nje ngiyabonga. Nomama naye ekhaya ngakutshela ukuthi ungiqedile engitshontshela lo bhuti wangiqeda ngayo yonke indlela ezongifuna imali engingazazi engidimanda imali yami. So nje angisayifuni into ezophinde ngizwise ubuhlungu kanjalo. Ngeke ngiphike lokho phambi kwezwe libhekile libuka. Ngeke nje ngiphike lokho kodwa ngicela mama ukuthi silungise inkinga zethu ubuyele ekhaya. Ngiyakwazi konke ukubona nje ngifuna kona lokho ukuthi ngivale zonke lezo zikhali. Khohlwa-ke baba. Ngeke ngisakwazi manje. So uyama nje unyawo loda uyala. Ngiyala nje. Siswami ngeke ngize ngikwazi. And awufisi nesikhathi sokucabanga. Ngisidinga isikhathi sokucabanga sengacabanga kwaze kwanele. Lo muntu unyamalalile unginikeze nje isikhathi nespace ukuthi ngicabange. Ngiyazazi manje ukuthi ngimephi, ngiyazazi ukuthi ngifunani. Ethi la khona sithando sami ade ngiyozama ukushintsha impilo ngoba ngibona nje sengizamise mfethu. Ngakho konke ngacela enkosini ngashaya ngedolo phansi. Ngiyacela inkosi yami. Njengoba kutshena nginomuntu ngenze njani-ke ngoba nginomuntu phela engize ngaqhubeka naye impilo yami. Sure. Asikwazi ukuthi sikuphoqe, ne? Yeah. But kwakwenzile-ke wena kwakwenza kuwena ukuthi angitshontshele impahla kona-ke kulokhu uyamxolela-ke. Ya khona ngiyamxolela khona lokho. Sengidlulile lapho. Kodwa into ongayifuni wena uthando back. Hayi, uthando lakhe back. Ngiyabonga. Sengi-right wena. Ucabanga kwenza njani kulokho? Because uyakuveza ukuthi usaxola, uxolile ngokuthi wamthathela into zakhe, udlulile lapho. Kodwa angeke azakwazi ukwenza ukuthi abuyelane nawe. Mina esengicabangile ngoba ngikwazile ukuyikhulekela mina ukuthi ngiphume kulesimo engikusona sama-drugs. Yes. Naye ngiyacabanga ukuthi mengase ngishaye ngedolo phansi enkosini sengicela kubuye yena ekhaya. Ngiyacabanga ukuthi izinto zingalunga lapho ngoba kukho okudlula phezulu. Okay, wena usanethemba nomfuna eduze wakho nje. Yebo mama, ayikho enye intokazi engiyibonayo ngoba nakhona la ngamthola khona kwakuyisemcimbini zikhona iy'ntombi zizinhle kodwa ngabona yena. Ngikufisela inhlanhla but-ke ekukufiseleni kwami inhlanhla, let's hope mhlambe ekuhambeni nesikhathi uzokubona ukuthi ushintshe impela because mina into engiyibonayo ngayo ingazuthi akakhulu. Yebo, ngingumsolo. Inkinga yakhe ile. So angazi noma uzokhona yini ukuzimisela kuhamba isikhathi abone ukuthi ushintshe ngempela. Nje mama kakhulu ngiyocela naye noma-ke afike noma isenkonzweni noma engazile kumina ukuze abone ukuthi ngumuntu onjani, abuze nakubangani ayisebatholile lapha sekhaya ukuthi kwenzakalani ngami. Yebo. Mbuka lapha ekhaya kuyacaca ngazuthi uthando asilwini. Nkosi yami ucu alisahlangana isidalo. Kodwa-ke ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.